Welcome to the channel again, Mzansi Daily Affairs. So before we begin this video, please leave us a like and subscribe if you're not subscribed to the channel. So here's the male Nes Bafetu, and he's saying that he wants to give us this warning. So before I play the video, what he actually talks about is warning us about Ethiopians, Somalians and Pakistan people, basically the guys who run the spaza shop, the food industry in our communities. So let's play this video. I think Olimpi yama Pakistani nama Somali nama Ethiopians. Yabona manje sebesishaya ngala abacabanga ukuthi iswiki ngakhona basingena ngeingane zethu manje. Sebeshaya lento abayibiza ngebiological warfare into kanjalo. Yabona manje basishaya ngomqondo. Basincinza nje kancane lapha. Bafuna ukuqeda ngekusasa le country of which ingane zethu lezo before bebuya kithi. Ngoba uyabona lobutshwala thina siphuza utshwala, yabona lobutshwala lobu osebuxhaphakile kanje bomgunyathi. Ibona thina bazosiqeda ngapha. While ingane zethu zona zibe yiqeda ngapha kulama chips nama snacks nama cake lawa abayidayisela bona anomuthi. Bese kuba ugwayi laba abaphafuza ugwayi. Yabo lokugwayi labo boss laba lezinto ezishibhile lezi ezinikhwehlelisa nize nisukume niqokame nome khehle babhizi ngalobo gwayi ke manje. Sebeshaya biological. Thina lokhu sivilela senzana basishaya biologically ke manje thina. Alama cancer angaka kugcwele manje kancane umuntu gijima athi uthi asuma umuntu seku stage 3 stage 4 we cancer ubona uma lo muntu ngoba ubengaguli all along lento lena seyivelephi yabo. So asiqapheleni, mina bengingathi wakwethu asiyekeni ukuthenga kulezi zitolo lezi, asiyekeni ukuthenga kulezi zitolo nabafowethu laba abarana ama spaza shops abayeke ukuthenga kulama warehouse abo lawa, ngoba kwakhona lapha nasazi lezi zinto ukuthi bayikhandaphi. Uzothi uthengile wena kubona sekingane seyithenga kuwe, icala lizophuma ngawo ukuthi udayisela ingane izinto ezibolile kanti nawe ubuode kuzo lezi zitolo lezi zabo or kulama warehouse abo akhona. So asiqapheleni bafethu, labantu laba they are in a mission. Lento yabo nje bayidrafta kahle phansi, bayihlalela kahle lento lokuthi yabona to wipe out ama South Africans. Firstly, we need to dilute them. That's why labantu bezaliso sisibethu kanje. Secondly, we need to hit them biologically. Laba nganakile khona. And government wethu akayinakile le. Zathi ingane zifa, upresident wethu wathi azibhaliswe itolo. Ukubhaliswa kwesitolo does it mean impahla ezizodayiswa kuleso sitolo leso zizoba of good quality just because the store is registered? Asibazi labantu ukuthi ba order kuphi lezi zinto zaba bayidayisayo. But government wethu was quick to say labantu aba register ama tax shop wabo or ama spaza shops wabo la. Ukuregister spaza shop it doesn't prevent ukuthi kudayiswe izinto ezibolile, because namanje bawa register lawo ama spaza shops wabo, but they are still selling lezi zinto ezi-expire. They are still saying lezi zinto ezinomuthi ezibulale ingane zethu, yet they are registered. So it didn't make sense kumina makuthiwa asiregister abakuregister ama tax shops or register lama spaza shops lawo, because leyo nto leyo didn't prevent ukuthi udayiswe izinto ezibolile, yet ingane zethu zisagula namanje. So le mpilena inzima kakhulu, le mpilena inzima kakhulu. Ifuna thina qobo manje, le ifuna thina ukuthi usebenza aphi wenzani mawuphuma lapho uphumula uniform ube yi-South African, an ordinary South African, whatever issues afika nalabantu labo kufika as affected nathi as ordinary people mase siphumile kwi-uniform esiyigqokayo mase semsebenzini. We are ordinary citizens, we are the ones who are voting. So we need to wake up, people, we need to wake up. This is a war. Izingane zesikole ezingu-100 zasejozini zilwela impilo yazo ezibhedlela kulandela ukudla ama-aphula eziwathenge ko-My Friend.
Khona manjalo nezingane zaseKhanyanjalo Secondary School nazo futhi zilwela impilo zazo esibhedlela kulandela ukudla ama-chips ebezwathenge kwabokufika. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele ey'ndabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Kuxwayiswa abantu bakuleli ukuthi abayeke ukuthenga ezitolo zabokufika ngenxa yobungozi osebuxhaphakile. Abantu bakuleli baqinisa ikhanda uma betshelwa ukuthi sekuyingozi kangakanani ukuthenga ezitolo zabokufika ngoba inhloso yabo ukuhamba bedestroyile. Lokhu kulandela amavidiyo amaningi asesabalele ezingane zesikole ezilwela impilo zazo esibhedlela kumanje njengoba kumhla ka-2 kuJuni 2026. Ingane eziwu-100 zasejozini kumanje zigcwele esibhedlela emva kokudla ama-aphula ebezwathenge kwabokufika. Kusenjalo nengane zaseKhanyanjalo Secondary School nazo futhi zigcwele izibhedlela zizama ukulwela impilo zazo kulandela ukudla ama-chips ebezwathenge ko-my friend. Kuxwayiswa umphakathi wakuleli ukuthi awuyeke ukuthenga abantu angazi abantu bezwa kanjani Nkosi yami. Ngeke ufike ulwe nabantu uphinde uyothenga kubona. Uyazi ngisho babadlalisa ngisho besemawindini bezothenga. Hey nihamba nini sibani? My friend niyahamba ngithi nihamba nini? Labantu uphinde uthenge futhi wena uphinde udle futhi ufake emlonyeni. Kodwa lokho hayi niyahamba vele fanele nihambe uphinde futhi uthenge uphinde udle. Angazi abantu bezwa kanjani thina asinayo imali phela thina sithe asinayo hayibo ingane ziyafa ungayibona ingane ezigcwele lapha elokhosana ejozini 100 weingane 100 weingane nanto daba ukuthi nazi izingane ezaseKhanyanjalo zidle umkopo ziyagula kumanje iclass lonke ngathi ngihambile nangabe iklasi nje lonke liyagula ingane zidla umkopo abahambe labantu ngoba phela bazosibulala vele hawu ingane ezingaka ngempela ngisasibhedlela kuyimanje bafowethu ake sihambeni somcela umnikazi wesitolo ezezobona lo monakalo la asihambeni nje siyomcela angithi manje ufake idrip lo othengile nguwo umama womntwana loyo Ngithengwe nguye la. Akusambe isinto. Uphi yena umama? Umama wengane. Nguye untombazane wathela. Uhlala nathi. Nguye untombazane lo abawathela. Angeke sikwazi vele ukuhamba naye ngoba egula. Sizocela yena. Kodwa bakithi kwenzakalani Nkosi? Mina ngibona lokho bafowethu buka ingane yakhala bukani ingane yakhala ziyakhala izingane ziyagula zidla umkopo hayi kahleni bafowethu akasambeni. So we've reached the end of the video. Remember, these are our South African kids and they are young. They are still in school. As you can see, they are in the school uniform. So let's come together and actually fight for our country. This is not nice seeing this. I know this is kind of like an older video, but at the end of the day, this has happened before, years back, and this video has actually happened like earlier, like this year. So let's be careful. Let's think about it. Let's fight as one South Africa.